we-BK uthanda lamadoda uthanda umfowethu azi ngithanda enye indoda kanje ngiyakuthanda umfowethu we-BK umfowethu hayi okay no uyathanda madoda hayi Akiyazi uthando olungaka. Hey madoda. Mfowethu. Yaba. Mina bengifuna ukubuza ngiyayibona le kaNomfundo ukuthi niyayibhikani. Ngifuna ukwazi lana ukuzwe uthola ukuthi kudlala ingoma. Athi abantu iyashisa ke le ishisa bhe. Ivutha amalanga. Niyayilalela lezo ngoma lezo. Haw. Komqhubeka nizonilalela lezo kusho iyashisa ke le. Iyashisa. Iyashisa ingoma. Oh iyashisa. Oh bakuthiwa le ngoma iyashisa uthi uyishisa ikhotha ishisa ikhotha oh ngoba izobishisa oh ngoba izobishisa angiboni nje adiwele niwe badlala bashisa bo mana mfethu ushuthi big nazi yayithi lomlilo nje hayi nami big nazi yayithi lomlilo nje iqala bonke abantu abasabathabe hayi ithi umlilo uyashisa ungawulobotho bona amsho mama sobona ngeso athi ngithule bambiza isikhokho semali ngoba uyiphatha kahle imali Ikemfuno walophatha kamnandi loluhlelo khona nifuna ukuthini Ikemfuno walophatha kamnandi loluhlelo mfethu hey ubikemfuno walophatha kamnandi loluhlelo ubikemfuno walophatha kamnandi loluhlelo awuyikanye nawe angithandisa ukhozi awukhozi awuyikanye nawe angithandisa ukhozi awukhozi from 12 to 3 when alalela Monday to Friday when alalela akwantabaza abantu when alalela African enkolo when alalela wow awuyikanye nawe angithandisa ukhozi awukhozi awuyikanye nawe angithandisa ukhozi awukhozi kanye nawe wow all right kanye nawe msakazweni ukhozi FM angas sabona Mntonzo sanibonani unjani Mntonzo ngiyaphila ngiyaphila nami kodwa angiphilile ngiyaphila yindaba bakithi ningaphilile kumhla ka1 kusasa I know ngizwa mahebezi ngoba phela mawuhleba umuntu kuyafika endlebeni zakhe ngizwa kuthiwa wena uyakhuluma uhamba uthi mina ngikuphucuza imdola Mfethu kwaze kwangcola nengubo hayi kuthiwa wena uhamba uhleba wena awusahambi kahle uthi nje wena uphucwe uze uNomfundo ukuphucwe uzimdola mfethu inhliziyo yami ibuhlungu noma ngijabule phela kodwa inhliziyo ibuhlungu ngithi mina kubonake labo sihlebi ngithi mina animtsheleni ukuthi yena ungiphucelana uBK ha mfethu ngiyofinile futhi kwelinye isayidi likhona ikhowe la manje dadewethu siyashintshana dadewethu siyashintshana mfethu sengithi rathatha manje hayi mina ngihamba nemali encane manje uyathoboza nje uyathoboza esibonweni hayi mina nje nginetshitshi ke manje hey iqhikizela yimina linetshitshi manje hayi nami mfethu ngithi ngizakabi mfethu ngizakabi ngomacingwane ngiphethe umacingwane manje wangiphuca ama1000 lalela mfethu lalela siyalingana noBK ayikho inkinga kodwa ngoba ngimphethe noMatron makonakala la studio khona uMatron awusikani madoda ayeke webdoda
yazi nginilalele lana niyakhuluma ukuze abantu bakhuluma woman to woman kuyadlula lapho ku woman to woman kube producer to producer thibi na awuzakhuluma lezi producer to producer abafethu nazo nakhuluma kahle sengishoda ngayo nje uzimdola sithi tofo kancane esibhonweni ukuze abantu bebone ukuthi cha sithe nje kancane ukuphambanisa izinto kodwa kuhamba kahle kakhulu bafethu kuhamba kahle yonke into phela iyashintsha uyayibona nje Angikuneza ama tips nje Mdonso uBK uphathelwa amanzi 1.5 liter weValpre ofika qala ngisuyazi ufika qala ubeke lapha ya eminyango uwona ozoba nayo kumele ube nefan ngoba ukebe nesifuthe futhi ifan ozolokhu umfena ngayo ngicela indlebe yakho uyilole ngoba the day before uhlelo hayi ihour liyaphela nikhuluma ni plan uhlelo lalela sengiyakwazi ke lokho Mdonso khona ngobe ufuna ukudlalela yona ngidlalele mfowethu ngidlalele awuyilalele le ngoma lena ngazi ngeke ungayazi le ngoma ihambe izifike kuwe awuyidedele phi awuyidedele Mdonso zidedele Uyizwile kathi ndidani yahlanganisa wayevele bone madoda uprofeti kaMaskando omkhulu madoda angasi bafethu ngithi baseyothani nisabatha madoda ke siyosabatha Hayi sekusikhathi sami ke manje ngicela ukunqamula lapha ngisalele umzuzu emhlanje uqhanga leli qhawe lalela phela ungakhohle ubatshela use under construction njalo Mdonso ngiyabonga sebonani yaza Sibonga kakhulu emsakazweni cause iFM Mdonso ngakwaNgcobo usibo uthi uphethe izibongo zami sibo angeke bafuna ukuzibonga zami nomfundo awusastedelenye intokazi lana isilokhu njani isililizelo asilunge lapha nomfundo Usililizelo okay yeah nomfundo asilunge isililizelo yabona ke njengamanje ke ngisolanda uBK ke bathi uMabhikana ubheka abakubo ke lelo kaqanjwa ke ekhaya uve mfana olumabhaqa malike la kuthinta uyoba nawo nenhlanhla ngisho kuwo ofika uyiunderdog wavunywa ulinda sibiya wathi power umfana umfishana kunabo bonke SABC kodwa ungene emini bebade ephahlwe intombi emhlophe yakokhabazela nenkosi yasemafokolweni kwazamazama iningizimu Afrika yonke bakhala abantu bathi le show le inengoma ezimnandi kakhulu wathi khuphuka ama1000 amathatha ngene eshintshane eShoprite umsalazabiwa nawe uthumela e-wallet mawuthanda isikebhe swell sabafowazana emfuleni ongamagaga sibathi sebengaphesha bayibona ukuthi sebayabantu umfana nomuso wezigaxo wabheleloza kwabe hotela sebebhubhudle bayiqeda inkamba zikaFarana babezingene la isipini umfana okhulula amahlaya ke kwakhala uSelbe yongena entambama wathi hayi ngiyakubonga ke nje shame badubula nge-AK47 abafana bedubula ngejozi ke kwananele ethawini kwazi kofika Ocean Park qola dadewethu bathi khiqiza wemkhiqiza ubheke namhlanje khiqiza othisha wakhiqiza onjiniyela wakhiqiza abahlengikazi nababhali yobo ngofile ngancengo induku yamavaka emshaya iphindelela kwadideka abathandazi nezamisi nabafundisi bathi umkhuba la usedeskini umfana uthinte kabili kathathu wazizwe extremely happy iqhune egcumagcumene emicrophone yase-SABC liye lazwakala ebusuku lazwakala emini lazwakala nange-weekend lokhu kuba masaja nje lithi osayiqedwa webenda wena wasemachunweni ezakho lezo mfana hamba nazo ke lezo I'm heavy record yakile manje ngihamba ngikabuna nje wena bona umuntu ekhetha ubhontshisi ezopheka right mina ngithi Earth News Gov mfethu kodwa mfethu khuluma nomfundo khuluma kokugcina manje ze producer I know I'm out but into engithanda uproducer ukhona bana la indawo ngihleli mina utheni umasala enxiweni wesibo umasala enxiweni lodo isikhonkwane isikhonkwane sethu lesi
Mfethu kodwa into engithandayo uKings Fiso ubevele khona uzimdola bevele efike ezobamba lana so nje egcineni angifuni ukukhohlisa yonke into ihambe ngendlela okuyiyona yona futhi sazoqhubeka ihambe ngendlela okuyiyona yona siyabonga kakhulu mfethu hayi no mfethu kubonga mina kube mnandi kakhulu kube intokozo mfethu ukusebenza nani ayakukho okunye engizokusho BK uyazi ke thina sisuka kude ke sithe masihlangana siyile team ukuthi ayihlangana vele imhlathe yazanayo mfethu sasahlafuna kuyi lunch time ngiyakutshela ngiyachazela so ngiyahamba ke njengamanje sobe sisebenza ke namanye futhi eminye imhlathe iyahlangana nje imhlathe iyahlangana ngathi ukuhlafuna kwentshebe bese sibuye futhi nangomgqibelo lapha ngohlelo lwe-hip hop no Lee ekuzobe kufika kakhulu mnganami mfethu ngithi ngizobe ngikumamele kuzomela nami ngithole ezami izibongo bese ngithola uBrent uthi ngifana noDerren bese siyibhiqa njalo ngomgqibelo mfethu sibo sabonga kakhulu mfethu sikanye nawe njalo baphathi bokhozi FM management yonke abasakazi sabonga kakhulu nofundo siyabonga indlela izinto ozenze ngayo nokungibeletha nje nginganeli mbhekele incane kodwa manje angibele bafethu ngiyakuthanda ngiyakuhlonipha wow ngiyakuthanda ngiyakuhlonipha awuyazi nomfundo from day one okugcina sikanye nawe mlalelo Ukhozi FM noma inini sikanye nawe noma hlangana kuphi lo hamba phambili Ukhozi FM 24/7 BK Mabricado ozana sisho out we are out yeluna mfundo nosport sikanye nawe from 12 to 3 sikanye nawe no Ukhozi FM 23 hamba phambili